Thokozani bogogo nomkhulu, thokozani ishintshene zomoya. Ngiyanibingelela nonke magumbamane omhlaba. Ngiyabonga futhi ukuthi uphinde wabuya waba ingxenye yale video. Ukusizakala kukhona kule nkundla ngoba nale nduku oyifunayo ngenhliziyo yakho engakayithaki nayo ngizogcina ngiyithakile ngoba ngizoloku ngithakile noma kukhona inkinga ngapha nangapha kodwa ngizoloku ngiyithakile induku ngoba kukhona abantu abangilwisayo ngapha nangapha basho lokhu nalokhu wabona engathi ngibulala imisebenzi yabo kodwa-ke induku ngizoloku ngizithakile ngoba khona abasizakalayo abangenayo amandla mhlawumbe ukuya ezinyangeni ezibiza imali ezinkulu bayakwazi ukuthi basizakale bayithakele. Namhlanje nginiphathele induku ejule kakhulu. Le nduku ejule kakhulu ngoba yenza izinto eziningi. Kule nduku le iyibutho le nduku yenza izinto ezihlukahlukene. Uyakwazi la ukuthi ubuyisa isithandwa sakhe sesakushiya umuntu wakhe sahamba uyabuya la mawuzokhuluma naleli butho kahle. Uyakwazi futhi ngaleli butho ukuthi ubethele umuzi wakho, ubethele umuzi wakho uqine ukugadla yafe. Uyakwazi futhi la ukuthi leli butho leli ukhulume nalo uligqibe ethaveni yakho noma esitolo sakho lidonsele amakhasimende abuye akugcwala azothenga ubuthaphuthaphu esitolo sakho. Ake senze njena-ke futhi ngale kokumosha isikhathi kakhulu. Hamba uyofuna unukani, ufune ihlalanyusi, ufune uvendle, ufune impinda, bese ufuna iphinde emuva, bese ufuna usehlula amanye, bese ufuna usilebhe, bese ufuna iwozawoza le ewutshani, ufuna le utshani kulokhu, bese ufuna uzibuthe ikhubalo hhayi lo bamba imali, bese ufuna umuthi obizwa ngokuthi umoya wezwe, bese ufuna umuthi ekuthiwa uzifunele, bese ufuna umuthi ekuthiwa umfazi othethayo. Uhambe futhi uyongitholela umfana ozacile, ungitholele isoka lakwaZulu, ungitholele amakhosi akaNgcamasi, ungitholele uvala amazibuko, ungitholele unongamela, nongamela iziziba loyo, ungitholele udukanezwe, ungitholele imfingo, ungitholele ikhathazo, ungitholele iphengulula, ungitholele uvumo obovu, ungitholele uvuka bonke, ungitholele usiphahluka, ungitholele uvula kuvaliwe, ungitholele ikhanda lemamba emnyama, ungitholele ikhanda lenhlwathi, bese ungitholele isondo lehashi, phinde futhi ungitholele isondo lembongolo, ungitholele ubuchopho benziwa ngomoya. Nanka amafutha-ke engiwafunayo, ngitholele amafutha omkhofu, ungitholele amafutha opiyano, bese ungitholela nokhakhayi lalo upiyano, ungitholele amafutha amantindane, ungitholele imvubu ufuna le isithole, ungitholele inhliziyo yemfene, bese ungitholele imali egayiwe, bese uyahamba-ke ungitholele izibi zesitolo esikhulu, ungaba uShoprite, ungaba yinoma siphi isitolo esikhulu. Mangabe kuwukuthi unenkinga ukuthi uzithola kanjani izibi, uyakwazi ukuthi ukhulume nalabantu abashanelayo esitolo ukuthi ucela ukuthi uma ushanela bakubekele izibi. Uyakwazi ukuyithola kanjalo bese uyabathipha ngalo nto encane uzobathipha ngayo ukuze uzokwazi ukuhlanganisa kahle ikhubola lwakho libe njengoba ngilishilo. Into ozoyenza-ke manje ugaya wonke lamakhubalo, kumele abe fine, kwadinga efani lamakhubalo. Into ozoyenza-ke usuthatha-ke leli khubalo, ngithi usuligayile manje laba fine, wafaka nalamafutha, usuthola-ke into ongayithola noma ngabe uthola iselo elincane uzokwazi ukuthi uhambe-ke uthathe le nto ukwazi ukuhamba nayo noma ngathiwa uthola nje isitsha noma ngabe isitsha kulezi zitsha lezi ejwayele ukuthi kube izitsha mhlawumbe zamaphilisi noma zani, akukhethele isitsha kahle kahle ukuthi kufanele kube isiphi isitsha, bese ufaka-ke leli khubalo phakathi eselihlanganiswe namafutha kanye nezibi zesitolo. Uyakuthatha-ke manje into ozoyenza usuyahamba-ke manje uye ey'mpambanweni zendlela la kuphambana khona indlela, uyahamba uyogumba khona
Awusaba ukuthi uzobona ngabantu, kumele uyokwenza sekumnyama okanye ebusuku usuwazi ukuthi abantu ngeke bakubone. Uyagubha la bese uyalifaka leli khubalo lakho ngaphansi. Sikwenzelani lokhu? Leli khubalo lesikhathi lila ngaphansi lizohungula iy'thunzi zabantu lesilobe edlula la, lizoyihungula. Bese yokuthi-ke lizohlala khona 7 days. Ngosuku lesi-8 usuyalilanda-ke. Kufanele uvuke ekuseni kakhulu uma uyolilanda, noma ungavuka hlampe ngo-3, 2 lapho ungakahambi muntu. Usuyahamba-ke manje usuyolilanda leli khubalo. Into ozoyenza uma usulilandile leli khubalo, kuzodingeka ukuthi-ke ulikhanyisele ikhandlela elibovu. Ulilanda nje manje angithi ubuya nalo uza nalo ekhaya. Usulikhanyisela ikhandlela elibovu. Usuyalitshela-ke imisebenzi ofuna liyenze ukuthi uzofuna lenzeni. Uma ulithume lithumeke. Into ozoyenza-ke futhi uzobeke leli khubalo leli usubilisa amanzi. Bese-ke kancane kuleli khubalo lifake emanzini lawa abilile. Usuyagquma ngalo. Uphinde futhi ugeze ngalo. Lokho uzokwenza kube kanye. Ugquma lokho nokugeza kube kanye. Hhayi ukuthi uzokwenza kabili noma kathathu, cha. Uzokwenza kube kanye. Bese into ozoyenza-ke njalo uma ngabe ulithuma leli khubalo, uzolishisa nempepho. Impepho nje lezulu. Ulishise nayo impepho. Kusho ukuthi uyalayitha impepho, ulibeke empephweni. Hhayi kodwa phela ukuthi ulishisele emsamo. Ulishisa nempepho. Noma ungabeka nje eceleni komnyango. Bese uyasho ukuthi hhayi ufuna lihambe lokulandela isithandwa sakho, noma ufuna kungena imali kukuwena ukuthi yini oyifunayo ngaleso sikhathi. Uma ngabe kuwukuthi-ke ubethela ngalo umuzi, usuyalithatha-ke leli khubalo manje. Uthola ikhandlela elibovu okanye amakhandlela abovu. Ufake iy'naliti ziyaphambana. Kube ngathi zenza isiphambano. Ziphambane iy'bhekele. Uhlephule amakhandlela abophisa abancane. Ufake emakhandleleni iy'naliti. Bese-ke utica leli khubalo. Bese-ke uyafaka ugqibe egcekeni, emakhoneni umuzi, nasesenta nasesangweni. Uyakhuluma futhi lapho uyasho ukuthi-ke madoda amakhulu, ngifuna ukuthi la umuntu oze kabi angangeni la ekhaya. Okwenzekile wangena afele khona la egcekeni. Ukhuluma nalo njalo lesikhathi ulifaka phansi. Uyagqiba lapho. Uma uqeda ukugqiba-ke usuyashiya-ke nje kanjalo ubuyele endlini. Uyalishiya-ke elinye-ke ozolisebenzisa. Mhlawumbe unesitolo, mhlawumbe unani, uyazi ukuthi leli uzolisebenzisa, ukhulume nalo ukuthi akungene amakhasimende. Ungalishisa futhi esitolo sakho, ushise njengebaso, ushise ngempepho futhi lapha esitolo. Uyasho ukuthi amakhastoma awangene la madoda, ningalali. Amakhastoma awangene asigcwale isitolo. Siyathokoza. uNkulunkulu abe nani anibusise. Niphe konke enikufisayo. Amen.